uMdumazi after imbiko eyavela phana online nepage ethi asikhulume lekula share udaba after abantu bephike balala ngomhlana bathi abayazi leyo nto leyo ekhulunywa ngoMdumazi. So bengama video lokho trenda ke ku Facebook ke kwasho ukuthi yena abafune lutho abantu ke ngegeza lendalo baphika balala ngomhlane ke into ehle ngabalandeli siphika ngisho umuntu wrong iphuthe lenzile sisonke siyayenza leyo nto leyo. So khiphe nansi ke ipost engasho lutho ke nokho kule post nje bekukhuluma phela uyabona kunomsindo egameni lakhe so bekumele asho something. Ithini post ithi omunye okhomba omunye esweni omunye uvele iso lakhe kusho ukuthi inkomba khombana uqobolayo ngizophawula uma sekufanele asikho isikhathi esifanele uma igama lakho lidonsa kanje kumele ukhiphe istatement okuyisona sona kumele wenze ivideo okuyiyona yona knowing ukuthi wena umculo wamaskandi udumile onamava usunesikhathi eside sendimeni uyawazi amahebezi nezinkulumo uma zibhekiswe kuwe ukuthi zingakumosha kanjani kodwa kuyiyeke isikhathi eside bayebethi abantu ke amanga angaphikiswa agcina eseyiqiniso ke kusho kanjalo kuMdumazi kuma comment abe maningi laphana ke baningi abakhulumile ke umzo womcondo mhlenga uthini moya usuqala konakala yazi angifuni impela ngalomfana yilo ntwana umaskandi updates uthi emtuba sinawe umkhaba yakudakela straight umbojolo owakwadinwa Ntombela uthi qina ndoda eyamadoda ume isibindi usicujeje uthini ngiqishe nawe inkunzi yami abeza nezindaba sibagaxa uvoicemail ubani usanda qhwaba uthini nazo qha uyeke lemphuphe uThobulani Madlula uthi uthini salinde ukudla kwendlebe Jumani okunye asinandaba nakho wasethi ulwazi laphana uyezwa ke manje ke basho kanjalo ke abalandeli ke ya kwavela ke ivideo laphana ke umuntu sisekhuluma nje ukuthi oMdumazi badlala ngazi ini umutshwala washa wacima nje kwaba nezinkulumo ezithize iside lakhe evela uMdumazi vela kaveliki namanje bayakasho lutho ke bayakhuluma ke next kodwa ke kusalindelekile ke ukuzwa ukuthi ke kuzokhulumeka thini ke kumele uligeze igama lakho uMdumazi ungavumi ngalo ulisebenzele kanzima uma kunento wrong yenzakalile akuvela uwrong bayo ukuthi ke kwenzeke kuphi nawe kungena kanjani lapho usulimala kanjani lapho uma kube nephutha lenzakalile kumele nawe uveze uthi hayila mina ngimoshela nalokho kucaca ukuthi ke kuyavela ke ulungiswe kokulungiswayo alalendethi ke lisalindeleke ukuzwa ukuthi yena kuyophetha kuphi ke uMdumazi ke shuthi ke ngesikhathi esifanele uyophindeka azoveza ukuthi yena ke kwenzeka kanjani ngoba lengozi ke ibonala imbi kakhulu ke imoto nje zalimala impela ke kule ndawo lena so ibamba lapho ke video sohlala kuzayo khona la kwi channel yini.